ngiphinde ngibingelela abalandeli esinabo lapha i-audience yethu namhlanje. Uhlelo lethu namhlanje silubiza ngokuthi imaphumulo 6. Ngizoxolisa kakhulu kubalandeli emakhaya ukuthi uhlelo lwethu ngalusuba njengenjwayelo. Njengamhlanje sizoba nomdlalo omkhulu weBafana Bafana. Manje isikhathi sethu sizoba sifishane. Ngiyaxolisa lokho iBafana Bafana sazi sonke iqualifier imidlalo ye-Nations Cup. Iqualifier imidlalo ye-Nations Cup. So manje isikhathi sethu sizoba sincane kakhulu. Kodwa-ke esize ngakho namhlanje sinama-character ethu lana adlala umdlalo ifilimu ethi ikusasa likuwe. Ngizocela sibashele ihlombe noma sikhumabeza ngaphambili. Esinabo lana ngizoqala khona lapha eduze kwami uThandeka wamthethwa obedlala indawo kaManyangeni. Bese kuba uSipho ubuhle Mncube odlala indawo kaSipho. Bese kuba ngapha ukhonzekile uMashotana wabaSithole odlala indawo kaNethiwe. Okay, balandeli emakhaya wabe sesishilo ukuthi-ke njengoba nilana nikhona kwi-audience nani nivumelekile ukuthi ningababuza imibuzo eninayo noma bethiwa nguphi umbuzo noma bethiwa uyakhomenta ngendlela okhomenta ngayo une-right yokusho njalo ukhomenta uphakamise isandla sakho sizokhomba ukuthi bese uyakhomenta nje. Kubalandeli basemakhaya bona-ke bengalayikha ipage lethu Facebook bengasifolowa khona lapho esithi khona ethi Maphumulo 6 and then nakuTwitter futhi ngokunjalo nakhona futhi ungasfollowa ethi Maphumulo 6 nakhona futhi efanayo. Kusho ukuthi sizoba nemibuzo enyane sizoba nayo kuma character ethu amahle kangaka esinawo lapha phambi kwethu. Bengingathanda ukuthi ngizoqala ngoSipho kakhulu okuyena ngathi bomdlali ophambili kule ndawo. Sipho ngiyakubingelela Sipho uyaphila. Ngiyaphila kakhulu mfowethu ngiyabonga la. Ubuke kusemncane mfowethu kwenze njalo usheshe ubele endimeni njengalezi. Impilo iyakhulisa uncane komzimba kodwa ingqondo ayisidokulimela. Ukubona nje sengize kudokotela siyasoka ukuthi ifundo zabodokotela zithatha iminyaka le eminingi embethi. Usebenzise ngiyashaya ihleli phakathi. Sipho sewenza wavukela umthelo wesidwaba ukuthi sithole intsha igcwele imigwaqo ngenxa yezimo ecishe ifana nesimo lesi wena obukusona ukuthola izihlushwa ngabazali bese sigcina zibaleka emakhaya ziphephela emgwaqeni. Sipho ukuphi wena ongaqhuphuzela ngakho intsha esemakhaya njengomuntu wena odlule esimweni esinjengaleso kodwa sibona njengamanje usuphumelele? Ukuphi ongatshela intsha ukuthi nayo yenze njengoba wena ufikile uphumelele? Ngathanda lapho emakhaya ukuthi intsha ikwazi ukubekezela ubaleke ekhaya ngezinye izikhathi kunokubi ngoba ungahamba uhambe uthola ingozi. Siyathola ukuthi intsha la ngaphandle siyadlwengula ubugebengu nakho konke lokho okuningi. Kuhle kakhulu ukuthi ubaleke ekhaya ubaleke ekhaya wazi ukuthi endaweni ephephile noma uye kubosohlala kahle bakwazi ukusiza ngendlela. Njengami nje ngibona ngabaleka ngahlala ehostela noma bekungasisona isenzo esihle ngathi ukuthi ngasigqugquzela abafundi abasebancane emakhaya ngoba lokhu kuye kungabi nokuphepha abangani sebazi bakhohlisa kodwa ngiyabonga inkosi ukuthi yangibonisa indlela ngakwazi ukuthi cha ukwazi ukuthi ngibuyele esikoleni ngoba imfundo into engiyithanda kodwa siyazi sokuthi intsha la ngaphandle umise inkingeni nje ibalekele ey'dakamizweni ukuphuzeni okudakwayo konke lokho okubi. So mina ngasho emakhaya ukuthi intsha ibalekele kwesokuhlala kahle ithole usizo olusemthethweni usizo olungabaxhasa ngesasa la hhayi usizo labangani ngesikhathi esimala hlisana. Ngiyabonga Sipho ngiphinde futhi ngibe nombuzo kuwena. Umuntu uhlukumezile njengomanyangeni njengoba sesishithi isiphetho sithola isiphetho kube yingujuqwe wena mhlawumbe ngenhliziyo yakho unayo ungaba umuntu ongamsiza yini na umanyangeni emva kokuba enze konke lokhu
bakwenze kuwena empilweni yakho efuna ukucelela phansi impilo yakho na? Ngingasho phakathi ehlelo ukuthi kunzima kakhulu, kodwa-ke ngoba siyazi impilo le, njengoba usishilo ukuthi nje umuntu wamelazi ukuthi lo muntu omdelelayo namhlanje noma umphatha kabi namhlanje kungenzeka kusasa ukuthi ikusasa lakho noma impilo yakhe lele ezandleni zakho. Sengingasho nje mina njengosipho ukuthi ngoba nje sengifundile ngakwazi ukuyimela, ngakwazi ukuhlala ngaphandle kwamanyandi noma ngamdedela ashone ngenxa yenkinga yami leyo, kodwa ngoba ngisazi kahle ukuthi cha ngokwezwi kaNkulunkulu uzomele ngisize futhi nje professionalism yami ukuthi mangisize umuntu ngaphandle kokufaka iy'nkinga zami zasekhaya noma ngasho nje phecelezi my personal issues. Ngakho-ke emanyandeni ngizomthatha njengaso sonke isigulane esilana esibhedlela esizodinga usizo lwempilo ngikwazi ukumsiza ngilibale nalokho asengenze khona noma kubuye kube nzima khona, kodwa-ke impilo iyaqhubeka, kumele sifunde ukuxolelana ngoba akusizi ukuba kukhona abangathanda mhlawumbe ukusho something ngilokho okushiwo okuhle noma ukukhomenta noma ukumbuza umbuzo ngalokhu nje asekushilo. Yebo. Sicela ukubuza ukuthi sizwa amahebezi lapha nkulunywa mhlawumbe kuma-magazine namaphephandaba ukuthi wena in real life u-lesbian. Ngifuna ukwazi ukuthi leyo nto leyo iyiqiniso kangakanani. If iyiqiniso, abangani bakho abantu besilisa or abantu besifazane, if abantu besilisa bakhona kanjani ukwamukela ukuthi you are a lesbian bengagcini bekuthatha ngokuthi wena umuntu wesifazane? ngingasho nje ngithi ngiyabonga umbuzo wokuthi hhayi cha, iningizimu esesiphila kuyona sishintshe kakhulu, futhi-ke angiphazamisi kangako emsebenzini wami lokho ngoba ngiyakwazi ukuthi umsebenzi wami ngibeke eceleni impilo yami ne-social life besekhaya. Kodwa-ke ngingasho ukuthi cha, khona abake bangibuke ngesekuthizeni ngoba sesokuthi singabomdala abangakuthandi lokho, kodwa mina impilo yami ngiyayithanda ngendlela engakhona. Ngiyathanda ukuyihlalela nabantu besifazane, ngiyathanda ukuyihlalela nabantu besilisa nje sixoxe nje nempilo. Kodwa-ke yebo ngabe kube ngamaqiniso, kodwa ngingathanda ukuthi singagxili kakhulu empilweni yami. Ngiyabonga. Umbuzo wami nje wokugcina-ke nje umbuzo nje ufriend general, ngaphandle kokulingisa ikuphi okunye mhlawumbe okwenzayo nje kumina Nkosi? Hhayi mina ngingasho ukuthi ngihamba ngikhuluma nje sencane lapha nje ey'koleni bafundisa ngempilo nje in general. Ngingasho nje ukuthi peer support ngokolwimi lwesimanje. Ngiyahamba ngoba ngiyazi ukuthi intsha eningi lana ngaphandle ike ihlala iphile impilo engingay'phila nami noma ngabona abantwana laba baseNingizimu Afrika. Ngiyabona ukuthi nabo babhekene nenkinga nami ebengiyibhekile before ngiphumelele. Into ebalulekile leyo ukuthi uma sesizophumelela singabantu baseNingizimu Afrika sikwazi ukubuyela ngaphandle sisize laba abanye asebancane, ngoba ikusasa lethu lilele engane nje ezisesikoleni sikwazi ukuthi siyikhuphule la. So mina ngiyi-peer supporter, ngi-motivational speaker, ngiyahamba ngigqugquzela abantu abasasebasha. Asimshayeni izandla. Siyabonga kakhulu Muhle Ncube odlala indawo kaSipho. Sibonga kakhulu. Kusho ukuthi umlande i-character elandelayo uzoba uManyandeni. UManyandeni sabana nokumbeka. Ngokwesitori kodwa ngathi ngikube eSmile uManyandeni. uManyandeni. Yebo. Wena lo. Wena lona noma mhlawumbe nje. Akusiwe wena uManyandeni yona lo lapho kufilini. Sasa lekuwe. Wena usushintshile. Simthande. TDK. Manyambosi. Okay, Manyambosi. Ngizoqala nje ukubuza. Njengoba bese siqalile nje sikhona singena khona lapha endabeni yakho. Manyandeni uveze njengomuntu omubi. Abo yithi nje onenhliziyo embi, ononya, ongenazwelo kule filimi le. Manyandeni ngabe yiyona impilo oyiphilayo empilweni yakho leyo na? Ngiyabingelela babukeli emakhaya. Ngiyabonga kakhulu umphathi wehlelo ngokubuza kwami. Mina impilo engiyiphilayo ihluke kakhulu kuneyakaManyandeni. uManyandeni uveze njengomuntu ononya, ongenazwelo. Mina nginozwelo, nginothando, ngiyanakekela. Futhi nje ukubona abantu balambile ngiphatha kabuhlungu. Yikho nje ngingawujabuleli lokudlala indawo kaManyandeni, kodwa-ke ngoba ngumsebenzi futhi nemali iyadingeka, ngikho sengidlala indawo kaManyandeni, kodwa mina ngihluke kakhulu kuManyandeni. Manyandeni uvamisile ukuthi
umlingiswa odlala indawo embi endabeni abantu emphakathini nabo begcine sebethatha njengaleyo ndlela leyo noma bembona emphakathini bemthathe njengomuntu omubi singakhathalisa mhlawumbe nokubheka imkhwana odlala indawo kaNdlovu kuSibaba siyazi indawo abedlala ukuthi enza umkhovu enza ukuzana into yakhe Zungu lokho kumenza akangaba nesithombe esihle phakathi kwabantu wena uma usemphakathini abantu bakuphatha kanjani bakubona njengomuntu onjani Ngeke kube nyama kakhulu ngibuze ngeke kube inkinga kakhulu ikakhulukazi mangizophuma ngishaya umoya emadolobheni ngoba abanye abantu uyabona bayakhombana nami abanye futhi abasaceli ngisho nezithombe ngendlela abazonda ngayo uManyandeni ngizothi uManyandeni ngiyishumi ngoba kahle kahle abantu yona inzima kodwa-ke angibasoli ngoba umuntu uyaye athatheke ngendlela futhi masowudlala singumanyandeni uyabona vele nawe ukuthi ngathi vele ngenhliziyeni ngathi vele anginalo uzwelo uma bangibona kufika leso sithombe leso kanti cha angifani neze ngumanyandeni ngibona kunzima ngempela ngiphinde futhi nginike abasemshayishlombe kuqala bese kuthi uma kukhona ufuna ukukhomenta ngephansi kaManyandeni noma umbuzo onawo uManyandeni ukhululekile mina nginokubuza lapha sohlelo kuye kuManyandeni ngibuze ethi na le ndaba ayidlala akayithandi udlaliswa umsebenzi kushuthi kahle kahle lokho ngabe kuziveze kuthini ukuthi awunalo uthando loku-actor noma mhlawumbe kusho ukuthi ena u-actor ngoba ufuna imali ngicela ukuthi ucacisele kahle lapho ngoba sekuzile futhi-ke kugcwele ey'ndabeni ukuthi wena u-actor ngoba uyifunele imali ngonalo uthando ngiyabonga kakhulu mbukele ngombuzo wakho ngizocela ukuthi ungilalele futhi uphinde ungilalele ngitheni na angithandi ukudlala indawo kaManyandeni hhayi ukuthi anginalo uthando lokudlala umdlalo indawo kaManyandeni uvele njengomuntu omubi ongenalo uzwelo ohlukumezayo ingane zabantu angithandi ukudlala indawo embi kanjalo njengoba noma sengihamba emamolo ukubona nje abantu ukuthi bayangingenani abafuni nokungibona ngifika lesa sithombe lesa bangibona ngenza izinto ezimbi emntwaneni omncane oshonelwe abazali mina kumele ngabe ngiyamnakekela kodwa anginakekeli ngenza okubi sesiphetha nje ngembuzo yakho uManyandeni ngizothi nje kuwena Thandeka TDK Mthethwa kaManyangose ubuzela omama abahlala nezingane ezisesimweni esinjengesikhathi ungathini ngingathi bazali musani ukuhlukumeza izingane ngoba unyawo alunamphumula sibonile la kule filimu Ikusasa Lami uManyandeni uhlukumeze uSipho emcindezela ukuthi angaphumeleli ngisho nasesikolweni kodwa uSipho ngoba uyayazi into ayifunayo waphokophela waze waba udokotela uManyandeni wabanjwa ukugula uma yabanjwa ukugula waya kadokotela lesifo sasembambile sasidinga udokotela oyedwa ukuba amsize okwakunguSipho ngakho-ke uManyandeni mina ngokucabanga kwami noma ngabe wathola lelo sizo qhamuka kuSipho angicabanga ukuthi wayeyophola ngendlela ayezodliwa yinhliziyo niyazi ukuthi abantu abadala badliwa yinhliziyo masebegula futhi masebezoshona manje-ke nginganiqwayisa ukuthi musani ukuhlukumeza ingane zabantu ngoba unyawo anamphumula njengoba besishithi sishaba isikhathi sethu sizothathwa igame ekhona eBafana edlala nezwe lale eMauritius kuma-qualifier e-Nations Cup uhlelo lwethu lunesikhathi esipeshali sesizosheshe nje siphethe asisezukuba nombuzo eminingi nosisi wethu ulethiwe omuhle lapho impela sibone ehleli lapha emoyizela lethiwe uvela endabeni njengomuntu okhula eTotoso
unina owenzeka yonke into ongenzi lutho ekhaya. Ngabe ngempela empilweni yakho wena ukhule kanjani? Ngibingelele babukele emakhaya. Kama lami ngikhonzekile kodwa ngihlala indawo kaLethiwe ngokomdlalo othi ikusasa lini. Mina kahle kahle ngikhule ngingumuntu nje osenzela yonke into ngoba nomama ngingasho ukuthi ya ubekhona empilweni yami kodwa bengingathandi ukuthi ngikhathaze kakhulu. Manje la endibeni engidlalayo kaLethiwe uManyandeni ubhebhesa kakhulu ngoba efuna ukufeza inhloso zakhe ukuhlukumeza uSipho. Bengiphatha kabuhlungu indlela akahlukumeza ngayo uSipho kodwa bengekho into engingayenza ngoba mangithi ngiyazamlekelela uSipho ubefuna ukungishaya ethi angiyekele uSipho uzokwenza konke lokho ngithi ngiyakwenza mina ngisewumntwana. Indlela engidlala kwikusasa lami kanye nempilo engiphila ngaphandle ihluke kakhulu. Mina ngumuntu okhathalelayo omunye umuntu nakhona kumdlalo wethi ikusasa lini bengikhathazeka mangibona uSipho efuna ukuzenza yonke imisebenzi yasekhaya ngingakhona nami ukuyenza kodwa bengekho into engingayenza ngoba umama vele bekangithembisa ukumshaya. Sibona. Umbuzo uzolandela sengibona ukuthi usuphendule vele. Ngabe ngifuna ukuzwa kahle ukuthi bakujabulisa yini wena ukuthi uhambe uyofunda ngemali ekumele ngabe ufunda uSipho. Lokho kwenhliziyo nakho kwaba kanjani wena? Bekubuhlungu kodwa nami ngifuna imfundo. Bekubuhlungu kodwa nami ngibuye ngikwamukele futhi. Nami ngidinga imfundo. Bengiphatheka kabi ukuthi into okumele ngabe enhle ngabe ithola uSipho. Umama ubengafunda ukuthi kuye kuSipho. Kodwa lokho okunzima okumele ngabe sasizana kukho noSipho bekumele akwenze yedwa uSipho. Bengikhathazeka nami kodwa bengana into engizoyenza. Ngenxa yokushaya isikhathi ngiyaxolisa kubalandeli ngenzanika ithuba lokuthi nikwazi ukukhuluma nosisi. Sishaya isikhathi ngoba sesishilo vele ukuthi kunomdlalo omkhulu ozayo. Kusho ukuthi-ke njengamanje-ke seningasilandela-ke futhi ku-Facebook nilike ipage lethu elithi @maphumulo6 and then ku-Twitter ningasfollow futhi nakhona futhi ilokhuzana efanayo nakhona it's @maphumulo6 noma nisifonele enambeni ethi 071 590 1262. Sibonge kubalandeli emakhaya.